Thank you, Jesus. First Chronicles chapter 4, verse 9 and 10. Benginenkinga mangiseza abazalwane ukuthi abana ngizothini kulaba bantu. Hallelujah. Kodwa kunento engiyaziyo bazalwane. Yilo uJehova ayishoyo ukuthi usadinga ukufunda. Amen. Kukhona abangcwele. Ngibingelele kakhulu bazalwane umpostoli umfundisi uTiba. Amen. Hallelujah. Ngiyabonga kakhulu leli thuba lokuba khona kule ndawo. Ngizocela nje ukufundelwa bazalwane. Thank you, Jesus. Izikronika zokuqala chapter 4 verse 9 and 10. Awumnyasha ngibhekela kuJeremiah chapter 29 amavesi nje ajwayelekileyo. Thank you, Jesus. Izikronike zokuqala chapter 9 chapter 4 verse 9. Verse 9. Ke kaloku uYabhetse ebezukile kunabazalwane bakhe. Unina wamthiya igama lokuba nguYabhetse esithi ndimzele ngokubulaleka. Verse 10. uYabhetse wamnqula uThixo wakwaSirayeli wathi, ngamana wandisikelela wawandisa ummandla wam, isandla sakho saba nam, wandithintela ebubini ukuze ndingabulaleki. uThixo wamenzela loo nto wayicelayo. Hayi, alright, ngathandaza. Qhawukile umgibe, sasinda thina. Ulungile Thixo wethu ekuseni, uphakeme kakhulu. Bayethe Nkosi yenkazimulo, bayethe simangaliso, bayethe Thixo ngenamnombo, bayethe Thixo ngaziwa mntu ukuthi unguThixo wayebuyaphi. Ekuseni Thixo wethu, amehlo ethu siwajongisa kuwe, apha kuyawuvela khona uncedo lwethu. Ekuseni Thixo wethu, asinalo elinye ithwala, asinawo Thixo omnye umpheme esingaphephela kuwo. Nalizwi lakho, izwi lakho Thixo linamandla, izwi lakho lingumbhoshongo obalekela kulo uyalondeka. Thixo namandla, ekuseni Thixo sihlale silinde ukufa wena. Baba wethu namandla, ake uvule indlebe zethu zikamoya. Thixo wethu sive izwi lakho, moya wamandla, umntwana wakho phambi kwethu. Siyamazi simkhalile, kodwa sifuna uva wena. UnguNkulunkulu, susa amehlo wethu kuye, sibone wena unguThixo. Thulisa kaThixo inhliziyo zethu ezixokozelayo. Thixo namandla onke, ndimelene namadimoni onke amelene nezwi. Ndibiza umlilo namandla ukuthi ukhafe izwi lakho egameni likaYesu. Fihla inceke yakho Thixo, masingevi yona, masive wena unguThixo egameni lenkosi Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ithi iBhayibhile bazalwane uYabhetse akazange ashintshe igama lakhe. Hallelujah. Angazi mhlambe kowabo kwakhonza uThixo. Ngoba ngenzi baba uSgebhula watshintsha uThixo. Hallelujah. Akazange atshintshe ngisho nenyanga. Akazange atshintshe ama-relationship, akazange ashintshe indawo yokuhlala, ngoba uNkulunkulu ufuna uphumelele kule ndawo kuyo. Ingabathi uma uthembakale kokuncane, ngizokunika okukhulu. Ivesi ebesizolifunda asazolifunda, ngoba uthi uNkulunkulu kule ndawo engithumbele kuyo, ngakhani nande. Haleluya! Ungangicimela nje kancane, ungihlisele. Haleluya! Ake qale ngalesi story. Abantwana bakwa-Israyeli, bazalwane, bake baxabana noNkulunkulu, ngoba abantu bakaNkulunkulu bayathanda ukumqhela uNkulunkulu, base beyaxabana naye. Ngithi kumzala, uba ngasingaqhubeka kanjena as if uNkulunkulu akaboni, kufane nje kuyokosho ukuthi uNkulunkulu akekho. By the way, bazalwane, ngihamba nomzala uJustice Komanis. Amen, haleluya! Cela nimshayele izandla phela. Hawu, praise the name of Jesus! Uthi uMalaki liyofika ilanga lapho bakhona umehluko phakathi kwabenziwa babe okuhle nabangenze kakuhle. Wabona uNkulunkulu ukuthi ningakulinge nenza 1 2 3, because niyothunjwa. Ngexesha athethwa ngalo lana, sabathunjiwe. uNkulunkulu babhalela besekuthunjeni, ubabhalela bekwaNebukadnezari. Ithi iBhayibhile wababhalela uNkulunkulu, wabakhumbula, wabathumela i-love letter, wathi lapho nithunjwe khona ngiyokhumbula isithembiso sami, ngoba uNkulunkulu nguNkulunkulu onemicabango emihle ngempilo yakho. Lezi zinto odlula kuzo azicatshanga izinto uNkulunkulu ebekakuplanele zona. Ithi iBhayibhile yami, bazalwane, konke okuhle nokuphelele kubuya kuJehova ongenasithunzi sokuguquguquka. Lalela, akananjongo ezimbi uThixo ngawe, unemicabango emihle ngempilo yakho. Lalela, uma ufake enkingeni, awufakwanga uThixo, kodwa nguJehova okhiphayo. Jesus. Labesifake bona, kodwa imthukuthezela lento uThixo ukuthi labantu nenjongo ngabo, labantu lempilo abayiphilayo ayisempilo engiyicebe bona, ayisempilo engibaplanele yona. Ungayilovutha kwabhuti. Siyavutha, ndiphinde ndiyeke. Ndiyavutha ngoba kuyavutheka. Haleluya! Ungaso ungalombathi usize uzucinga uba yazi noba yinto endiya yazi ukuthi mhlawumbi sisiphiwo sami le nto yokuhlupheka. Ayonto, ayontando kaJehova, asiyo plan kaNkulunkulu. UNkulunkulu akakaguquki, usasenemicabango emihle ngempilo. Uthi ukubekela intendeni yesandla sakhe, ukubekela, he will never forget you. uNkulunkulu wakho uthi kwemhlabeni wakhetha lesizwe kwasamphoqa, because yonke into inama-consequences. Bafika ama-consequences ukuthi izono zabo zibabambe, baye bathunjwa, kodwa uNkulunkulu uthi lapho ekuthunjweni liyeza ilanga lokukhululwa. Haleluya! Ngoba ibali iminyaka, usuku abukho. Haleluya! Nasekuthunjweni liyeza ilanga lokukhululwa, kodwa in the meantime yendisana lani, thatha abafazi, thatha nabantu nande, increase in the meantime. Ha, awandive Mandela. Don't wait for your day, don't wait for the day ongayazi. In the meantime something must be happening. That is Jeremiah chapter 29 verse 7. EMandela. Kuyatshontshwa eMandela, kuyantshontshwa eMandela, kuyadakwa eMandela, babanjwa intlupheko. Uthi vele ngoba sowulapho awuzusuka eMandela, hlala eMandela, uthandazele iMandela, uyothi baseyiphumelele nawe uphumelele kunye nayo. Thandazela indawo kuyo ukuze impumelelweni yayo nawe uphumelele, ngoba ubekwe ngamabomu. Okokuqala ndishumayela ke leyo, yazwa ngiyiphinda. Wazalelwa kuleyo family ozalelwa kuyo, right? Abanye baqala, abazalwane baqala impilo seyi-right empilweni yabo, abanye baqala ku-zero, abanye baqala ku-nothing. Kodwa nathi into endayifunda elifini, abantu abaqala ku-nothing, they end up something in life. Don't regret ukuthi uzalelwe phi noma uzalelwe esimeni esinjani. Haleluya! Because wonke umuntu uNkulunkulu umenze waba unique, umuntu uNkulunkulu umenze waba nendlela yakhe. Ingakho kungamelanga uyihalele yomunye umuntu nje. Therefore run the race that is set before you. Can I say it again? Therefore run the race that is set before you. Into ezakubambezela elifini ukuzikhompera. Don't compare yourself. Don't be hard on yourself. Running your own race. You have your own struggles. Amanye identify your destiny. Ukuthi uyaphi achazwa ngama-struggles ohlangana nawo. Ingakho ungenalo ixesha lokuba ufanele udlale wena. Bangadlala bonke kodwa not wena, because there is something ngawe. Bangajola balungelwe, akuthi uthi nawe jola. Bangangena bephuma bebe ngapha nangapha, akusho ngawe, because there's a destiny in your life. Wawubona abantu ababizwe kakhulu, abantu abanezinkinga ezinkulu. Phezu kwenkinga abanazo baphinde ba-ede ezinye izikandali ezikhulu, ngoba abantu abanento kaThixo banezikandali. Hallelujah! Is their identified journey. Nokunqoba bakunikeziwe. Hallelujah! They need to come to themselves ukuthi I know anginobukela impilo yami kanjena, I will come to my senses, because there's something better ngempilo yakho. Ulokucenga umchophiswano, ulokucenga umchophiswano engathi nje ingqondo ayikho, ulokucenga utata omntana engathi ingqondo awunayo, engathi awunasandla. For lokhu ukuthi uyovaya kotata omntana kokhombisa ukuthi ikhona into ngawe, uSathane usakubambezela nje. Kodwa namhlanje funa yena, impilo yakho will come. Mamela, impilo yakho ngeke sibe right ungeke mfumane uNkulunkulu. Lapho ngibhalele khona namhlanje seyiqedile ukushumayela ukuthi ubhayisa ngapha nangapha. The day ufumana uNkulunkulu is the day you get your identity. Njengoba ibhayizisa nje ukuthi usabhayiza, kodwa the day usifumana ukuthi wena ungubani, uzoyazi nama-struggles azama ukuthibela le nto, kodwa le nto kwayivinjelwa, ngoba mayivalwa ngapha iphuma ngapha. Haleluya! Ebalulekile, don't give up in your life, don't give up in yourself. Haleluya! Abanye sebakhulumile baze bakuncama. Haleluya! Bathi umthetho wakho nje, inkinga bakwazi, kodwa wena uyazazi deep down zikhona into ezinkulu ucabanga ukuthi iphupha njena. That is your calling, that is your destiny. Haleluya! Because makusebusuku manje, akusho kuyahlala kusebusuku. The morning shall come. Don't give up, don't give up. Uthi makaqhubeka nayo le, ithi mayiqhubeka le ncwadi, ithi thandazele endaweni kuyo ukuze masekukhona ukuthula nani nibe nokuthula, empumelelweni yakhona nibe nokuphumelela. Ayipheleli lapho. Haleluya. Ethi kodwa ngiyazi uba nginemicabango emihle ngani. Imicabango emihle ngani. Athi ngabona abantu abayaziyo ukuthi uNkulunkulu unemicabango emihle ngabo. Yabona, what I believe, the blessing of God make a person rich. Hallelujah. And uyihlukanisa kanjani ebuya kuNkulunkulu nebuya kuSathane? Ebuya kuNkulunkulu does not come with pain. Struggles sizoba nazo, but masekuvisa ubuhlungu yazi uba ibuye kuThixo, because ama-struggles owabekelwe ngala uzowanqoba, because wena ungaphezu komnqobi, ngoba uThixo lona wakho ongasivumeli isilingo esingaphezu kwakho. Uqala sikale because akafuni ukuthi uphele ngawe. Kumele uhlukanise khona into yobona yabona iyakusokolisa le, kodwa ayikuvisi ebuhlungu because uyakwazi ukuyicontrola, uyakwazi ukuyimanage. Kodwa khona izinto ekubeka kwi-dilemma, uze ukuthi impilo yakho imuncu, ayibuyi kuThixo. Noba ungayinyamezela, ayibuyi kuThixo. Uthi sowuphumile bathi hayi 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 hayi, mngebuyela kuzoba right. Yazi ayikho i-relationship engenazinkinga. Ubekezelele loo nto enobuhlungu, kodwa uthi umntwana kaThixo. Ayomicabango uJehova akanayo ngawe leyo. Oko wena wawasistashalala, oko wena wabasemva, kusemsebenzini usemva, yonke into usemva. Abakamelisayo bawe abenza iinkamela benza ngawe. Ayemicabango kaJehova ngawe leyo, ukuthi abantu abazalisa imali bazalisa ngawe, bayekha amakhaya, wena uyimpula kalijaca. Ayemicabango kaThixo leyo. Haleluya. Ayemicabango kaJehova leyo kuthi usokole. Ayemicabango kaJehova leyo ukuthi udlula buhlungwini. Ayemicabango kaJehova leyo. Hayiyo, hayi, thina singabantu betente nje, thina sikonotente nje. Imicabango kaJehova leyo, kodwa kuqala etenteni, kodwa kuyaqhutshekwa. Haleluya. Cabanga ukuthi uyaphelela emjolweni, phelela emkipitweni. Hayi, imicabango kaThixo leyo. Uthi bahlale bedlala ngawe nje. You know the God plans for God for you. Kokunye silinda uThixo, kokunye siyanyathela, siyapressa on, because khona istruggle kumele ubhekane naso, kodwa uzosinqoba. Impilo yakho iyohlala imuntu isokolisa because nawe usonga izandla, ikhona into okumele uyenzile. Mamela, abekho abantu abakhethela ukuhlupheka nabantu abakhethela impumelelo, kodwa the choice is yours. Uthatha phi le nto, mfundisubelo? Ngiyithatha, bazalwane, ku-Ecclesiastes chapter 9 verse 11. Uthi impumelelo ayisiyo babaphuma ababaleka kakhulu. The victory is not for the strong, but chance happens to everyone. Ithuba lenzela wonke umuntu. Usaphila emhlabeni usenethuba, usasenalo ithuba. Umuntu ophelelwa lithuba the day afa. Nawe nje ukusakusalazela ukusindiswa, usasenethuba lokusindiswa. Abekho bekelwe baba basindiswe, abanye bangasindiswa, kodwa the choice is still yours. Wenzani ngethuba eliphambi kwakho? Wenzani? Wazenzisa Aram unoThixo ngaka. I-struggle zona sure zikhona. Nathi sidlula kuzo, kodwa sipheleli lapho, khona la siyakhona. Wazobona abantwana abaninzi impilo yakho zange ibe right, baza bakuthakatha. Ayipheleli lapho. Wena ungulo mzalwane ohlala usiwa njalo, ayipheleli lapho. For lo ukuthi wanjalo ungcono kunowanjalo, kunolo angazange avuke oko wayewile. Singaqhuba ngegama lokuthi simazi ukuthi ungumzalwane, kodwa impilo yakhe ayitsho. Ungcono owayevuka kunowawa angazange aphinde avuke, ngoba owayo ngomile. Angazi amen ukhona kule ndawo, kodwa khona engithetha naye. Owayo ngomile, ongawiyo ngolo angazange avuke nanini na. Ukuthi uwile ayitshintshi imicabango kaThixo ngawe. Le nto lethu uzoba yiyo, kumele ube yiyo. Uzobetheka uvuvuke. Ezinye izinto zizokhipha kwi-comfort zone, ngoba sewucomfortable too much. Yazi uNkulunkulu akashiya emhlabeni basizibonele, but ufuna simfune. Ake ngithethe ngemali nje. Yazi nasemalini uThixo ufuna simfune. Yeah, chapter 3 verse 10 ithi buyelani kum, hayi ngenhliziyo this time, ngeminikelo nangeshumi. Ngoba noma ungakholwa, uma ngabe ungalungeli ngapha ngasezimalini, uzobuyela kulama satanist anza imithi ukuthi inyambe lofuna imali zenkamela kuwo. Ngelo amen. Hallelujah. Kodwa ukuthi mase iqhubeka ithi ngimcama ngemihlangano, ithi niyakundifuna, niyakundifuna lapho senifuna ngenhliziyo yenu yonke, ndifumaneke kuni. Lalela, why uNkulunkulu enjena? Elifini yami kwiministry ngafunda kathi uNkulunkulu akakunyanzeli ngento ongayifuniyo, noma enayo into ayifuna ukukunikeza yona, kodwa akunavelu makazokunikeza wena ungayilindelanga. Ngoba into ozoyifumana ungakhange uyicele, into ongayifuna ozoyifumana ungakhange uyifune, will take it for granted. Uzokuxelela kuphi? U-Adam bazalwane ehlelele nje zibukele iy'ngonyama zoke ziyadlula, akazazi ubunesithukuthezi. Ziyadlula zonke lezi zinto, no, uyazithiya wena uyingonyama, wena uyimpuku, wena yini indoda leyo iyaphela iminyaka yakho, wena iyathiya. uJehova yena ngoba wathi le ndoda inesithukuthezi, yona azange ibone ukuthi inesithukuthezi. uNkulunkulu bese kenzani? Wayibhaqela umfazi, wayifaka umfazi. Ke umfazi makabrother athi kangifuna mfazi, kulonike yena. Ingakwathi ukuthi ukulotha uNkulunkulu ufuna uzofumana, ngoba lento nika abantu abangakhange bayifune baphinde bamjikele. Funa uzofumana, ungalokwaba nguNkulunkulu kodwa khona into oyifunayo. Uthi cela ukuze injabulo yakho iphelele. Kunabantu bazalwa basithandaze, ngiyabonga uNkulunkulu, uyabonga ngabo, uyabonga nje, uyabonga. Uyocela nini? Funa. Ngoba ungafuni ukuthi ngiyofuna ezangomeni. Kufuna kuThixo, bangcwele ngizosho kuni. Impilo yakho mbhedei wayinikela kuThixo iphelele kuye. Konke okuxakekeke kuye, awuxakekele ebantwini. Ngeke uzoxakekele ebantwini. Bonke kumele balwazi usizi lwakho. Uke wamfuna uThixo, uke wambuza yena. Hayi mina ngifuna indoda, mina ngirap, uyaxoka. Funa uThixo nalento ayifunayo. Umuntu angafuna indoda bazalwane usube nayo. Ngoba ngenayo soze angayifuni. Ongamfuni umfazi usube naye. Khona lo mayizi sodlala nje. Uyothi mdede yabuye ezingqondweni aye kulo serious amshade. Usale wena ubuzenza umakoti wokubhanqa nje. NguThixo bazalwane othe masicele sizophiwa konke esikufunayo, nendoda nemali ya uyayicela. Mamela ke bazalwane, inje iBhayibhile ungayifunda icalanye. Matthew chapter 7 verse 7 ithi ithina ne cela, ithini cela, aqala ngoqoqo into engiqala ngoqoqoza uqoqoza ugqibe ugqibe gqibela ngoqoqoza, kanti niyayazi kanti kugqitshela ngoqoqoza. Kodwa cela ngani bazalwane? Cela ngocela bese usonga izandla. Next step wenzani? Uyafuna njengoba nisesenqonqoza nqonqoza abuye kafumane. Uyafuna khangele, awusuke usuke uyofuna ungacelanga, kodwa emva kokucela uyafuna, emva kokufuna iqala uyonqonqoza, ufake i-CV yakho, wenza something, ufake i-business plan yakho, you knocking. Awusonga izandla, you don't wait for your receive, you go knock, you go knock. Say amen. Ngasicela khona, siyacela la emthandazweni, siyafuna, sesifuna nangoGoogle manje. Awudingi uma yome egeyithini kuthi awukho umsebenzi, ume kodwa kuthiwa awukho umsebenzi. Efuna izo zokujola kuphela, ininzi into engayenza. Haleluya. Funa uzofumana konko. Yothi xa sewufunile wacela wanqonqoza ubuze kanti uThixo kanti ulimenemene na? Ngoba ukhalaza nje awukakenzi nenye. Badlula ixesha labazalwane abalinda uNkulunkulu imiracle money bazalwane. Ikhona into oyenzayo, ikhona oyifuna kuThixo, kodwa emva koko kukulandela ukwenza. Kuba ukukholwa ongenakwenza. Haleluya. Kodwa lapho usungifuna ngenhliziyo yakho yonke, ndifumaneke kuwe. Fumaneke. Usumfuna akathi ufumana into zakho, wena uzofuna yena. The time umfumana yena uthi nje bese ngiyakubuyisa kuko konke ukuthunjwa kwakho. Kusho ukuthi nje usokola nje ubambeke, uthunjwe ngapha, uthunjwe ezimalini, uthunjwe ngapha, yikoloto nguwe, uxabene naye and awumfuni, ngoba uthi yena masomfuna uyofumaneka kuwe, angaphelele ekutheni afumaneke kuwe and restore you. If someone needs some restoration, if khona la okwamele ube khona, if khona la ukade ukhona awusekho lapho, ikhona into ezakulahlekela. I-restoration yakho is today. Awuzuza ngaphambili uzolanda izinto zakho, kodwa into ozoyenza uzofuna yena. Masomfumene zizobuya, zizobuya. I-lockdown ikwenza waba kude kakhulu noThixo, wazoqhela uhlala without uNkulunkulu, and wazinyamezela ney'ngxaki ezihamba nakhona, wanormalize isimo sakho. Bayifuna abantu abazosukuma bokuphela, emva koko bafune. Yazi uma sewufuna, samameli nokubona ubuza ubufunani, ukhaba zonke uchilise. iBhayibhile bazalwane kwakhona ulosifazane owayelahlekelwe impene yodwa. Haleluya, kwezitshelo wayeyekile kodwa yayibalekile. Ithi iBhayibhile wachanyela, wakhanyisa, wakhupha impahla phandle. Ndithetha ngomuntu ofunayo. Wena hayi uqashwa, yazi uqashwa abantu abaziwayo. Phelele apho. Yafika yathengisa. Awukolotisi. Kolotelani. Hallelujah. Abantu abaphumelelayo la ngaphandle bazalwane abaphumeli ngoba bethakatha bonke. Abanye benza the things that should be done for the pots to be there. Hallelujah. Kunjalo bangcwele. Ngoba uThixo unemicabango emihle ngempilo yakho. Hayi ngempilo ophilayo. Uphila impilo emuncu ekhaphiseneyo, impilo engakho comfortable. Umcabango kaJehova. Wafuna uzofumana. Uthi masofumene uhambe uyoqoqoza. Yimigudu ke leyo ntombi. Yimigudu. Yimigudu. Hallelujah. Because akekho abakhethwe ukuba mama be right, abanye bakhethwe ukuthi, kodwa laba abaphumelelayo is because bekwenzile konke. Ingakho wonke wathi enye indoda beyonikela phambi kaThixo, kwamnikelo wayo wangamkeleka, yasuka yaqumba, yanenhliziyo embi, yasogqiba yamka phambi kaThixo. Banjalo abantu abathanda nokuzikhompera futhi. Before isuke phambi kaThixo, yaqala yaba nenhliziyo embi. Wayibona uThixo, wathi butheni ubuso bakho bunyukumele nje? Uma bewenze njengomfowenu, ucima bengenakwenzeka kuwe lokho kwenzeke kuye. Haleluya. Abantu ababuzi ke bazalwane, bavele bacabanga ukuthi unenyolo njani nenhlanhla. Yazi into abazoyibuza kuwe empilo. Xa sobathengisela amakawusi, babuze bastopha apha bawuzithengela. Bangawathengi la wakho. Into abayazi ukuyibuza ke leyo. Abantu into abayaziyo. Ustoka phi mzalwane? Namfuna uyozithengela. Zosapotwa ngubani mna? Sekule mandla igwirha ngoxa ndingakuxeleliyo. Into angayibuza, umntu engakabuze enye into engathi bhetele ukuthi njengoba uphumelela wenza kanjani. Qhubeke nomona, qhubeke nokuthetha, and then ngeke uze uthethe uphinde uphumelele. Ukuthetha nokwenza kufani. Haleluya. Yasuka ukukhayini, wasuka phambi kaNkulunkulu wami. Andiyazi lento emkisayo phambi kaThixo. Yebo mazisi kushaya ise alarm ukuthi ya kuye. Don't move away. Mamela sekasukile kwenzakalani. He done worse manje. Wabulala umfowabo. Uma impilo ibheda noma sowubhedile suba sasuka kuThixo ngofela khona babathethe kodwa uncamethele kuye. Don't move away. Yena manikiniki nakho, yena amabhadi wakho namaphutha wakho. Yabo masophethe kakhulu uzokuba uNkulunkulu naye awulondeka kule kunini ngicela uxolo yikhanda kufanele ukuthi uye kuye nayo. Hayi ebantwini, ngoba khona abantu abaqala iqembu labo loba ngabamamsebelezi basenkonzweni lokuthi wena mawunenkinga kumele uyoyenza i-one on one naye, ungayi kuThixo. Caba yena unguThixo. Kunabafundisi bayarepa kanye ngabantu abahamba bothenga umrepo. Ucabanga ukuthi bawuno-one on one nendoda izakwenzani? So uyaconsulta manje, kodwa uconsulta ngendlela engcono, uconsulta isicawe, uhlukephi kwaya kumamsebeletsi. Hey bazalwane, nathathula ikhuselo ukuthi wonke azele. Funa yena ngokwakho, wafunela uThixo, impilo yakhe izoba right. Wafuna uThixo. Jesus. Wafuna uThixo ngokwakho. Wasifunela yena. Lapho senifuna ngenhliziyo, hayi ngamakhorasi, hayi ngama-motivation, hayi ngokuza ecaweni, hayi ngezinye indlela, kodwa lanifuna ngenhliziyo yenu yonke. Ngoba uthi labantu bayangidumisa ngendebe zomlomo, kodwa inhliziyo zabo zikude kunami, ingakho banengxaki abanazo. Haleluya. Yakathi enye indoda engathanda ukuthetha beyigunta esaluni. Baba sho bayazithetha izinto. Waqala loyo ochebayo, baba ubone le ndoda imthukuthezela ayithethi. Waqala incoko. Hey yazi uThixo akekho. Yaza yathule ndoda yaphendula azi Thixo azakhe. Yaziphendula futhi. Abona abantu abendlela bahlupheka kangakhona. Hey bayabulalana abantu bayenza njani njani abantu bayahlupheka abantu bayenza njani. Athule nje icwaka le ndoda yaphendula ngoba awunophumelela uphinde uthethe kakhulu. Awunoba wise ngomlomo. Yayithi iBhayibhile umlomo wawenza ube mnye kodwa indlebe zibe mbini. Be slow to speak but be fast to listen. Yathula indoda yaphuma phandle yolikhangela ihobho yeza nehobho kubhabha shop yathi amabhabha awekho abantu abachebayo abekho yathi lena kanjani ngoba naku ndichebile yathi nangu yambona unjani uvukuvuku anikho yathi lento xa ingenziyo esaluni nenze njani yathi nabantu ngoba bayi kuThixo. Nanjalo bazalwane angikhulumi ngesithunzi sikaThixo, angikhulumi ngento abantu abayicabanga ngengqondo noba uThixo so uNkulunkulu uyangithanda bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu uyangithanda akamazi nalo uNkulunkulu athatha ngaye ngitshela ngoNkulunkulu oriyeli mina. Ngitshela ngoThixo bazalwane ongewavuswa ngenkani, avuswa ngethova, evuswa ngenye indlela, avuswa nguPetros esithi awukhathali sitshabalala nje ngoba uyamazi ukhona alikho enye icebo. Kumele makakhona ibe khona into eyenzekayo. Wakhetha ukumvusa wena ulokunyamezele sengathi akekho Thixo. Nyamezela amanyala, nyamezela inhlupheko, nyamezela esonweni, nyamezela impilo yakhe imuncu nje. Kodwa nemicabango emihle ngempilo. Yathi lapho sesinifuna ngenhliziyo yenu yonke nifumaneke. Andizofumaneka kuphela bese ngiyanibuyisela. Because kwasekuzalweni before ungena esibelethweni sikanyoko nakwazi. Ingakho kwangamelanga uqhomfe. Noma befuna ukuqhomfa waqhomfekanga because ngakwazi before bese esibelethweni sikamakho. Ndakubeka ecaleni ndakwenza umprofeti ubhema njena uphuza njena kodwa wena wawuvele u-anointed there in your mother's womb. Wonke lobu bhanqo benzayo ubenza nje kodwa wena wagqotywa esibelethweni sikanyoko. Mama engekakwazi Thixo wakwazi. Ke makakwazi imbewu kababa wakho nekamama wakho mayidibane yahlala esibelethweni sikamama wakho wafakwa i-anointing. The day uyifumana awuyudinga mlungu. The day uyophumelela because impumelelo yakho is linked to that what you were anointed for. If you can pay attention regardless of the struggles by attention, because impumelelo yenza because of continuity and consistency. When uqala into iyeke uqala into iyeke unamaphupho amaninzi kodwa ayikho into over consistent kuyo. Yazi into ngoba ungayidalelwanga kwenye ixesha iyaphumelela ngenxa yobu consistent. Uyayazi into uyayifumana ingeyo yakho but because you consistent and persistent. Because the kingdom of God suffereth violence, but only the violent can take it by force. Ezinye izinto afuna ube radically. Unenhliziyo wayo ayikho into esikhathi akukho kulo malume wakho apha emhlabeni, akukho ngakulo tatakho lana. Abantu bazokusizela. Iminyaka abazalwane iyahamba yena ke ngokusonakala emhlabeni akekho ozosizela omunye, omunye nomunye kumele azizamele. Sengisho nomsebenzi bazalwane ingathi ngoyiphuma indaba yokufuna umsebenzi ngoqala uzenzele wakho umsebenzi njengalomfundisi lo. Ngi-CEO mina engazudinga ama-employees angazoqashwa ngubani ngoba zobe ngiqasha amarobhothi alethe ukudla azisendlini. Wena ngefoni ungena kwi-app yami uthenga ukudla kimi. So mna. Siya kwi-fourth industrial revolution, bazalwane. Ungasale emuva, ayisosono eso. Ungabi advance for into engazukunceda, iba advance for into ezakuphumelelisa. Haleluya. Njengoba ngishumayela, bazalwane, uyangizwa, kodwa bakhona noba babini noma bathathu abavelile lapha abangimamele besendlini, because we advance for better ngedatha yabo. Abathethi indaba, bahleli ku-live Facebook, bahlale ku-cam. We need to be advanced, bazalwane, because we cannot change. Iintsiko zihamba, but this advancement must better us. Anikho lapho. UNkulunkulu umcabango emihle ngempilo yakho. Sithandazile. Mamela le ndoda yathi masezizalwele ebuhlungwini, ifuna uThixo, yenza nje umthandazo. Haleluya. Amavesi 2 yathi hangathi ungandisikelela, kwangathi ungandisikelela. Ilokhu ingunohlupheka igama layo, ilokhu ingunomahlakala igama layo, ilokhu ingumfelwa igama layo, ilokhu ingumshiywa igama layo, ilokhu ingu-rejected. Ayaya kulabantu abayirejectayo, kodwa yaya kuThixo, yathi, Thixo, into endiyifunayo nje yintsikelelo. Yafana noJakobe, sekabhethe konke, sekanako konke, kodwa wathi into endiyifunayo nje yintsikelelo. Edibana nestranger, yathi andikuyeki unganditsikelelanga. Yajijisana noThixo, ngoba intsikelelo ayiwi njengemvula, iyafunwa. Kodwa niyandiva, bazalwane? Then ngishumela kanjena ningandizwa. uJakobe wayelokho uJakobe, igama elithi isigebengu, noma noZuma isigebengu nje, naye nguJacob Zuma. Igama Jakobe isigebengu, azange akutshintshe igama lokuthi Jakobe, kodwa yathi bayibambana noThixo, latshintsha igama, lithola isibusiso. NoJabeze ufuna isibusiso, yathi ngibusisa Nkosi. Mama, ke isibusiso, bazalwane, asiwi njengemvula. Ndathetha ngazo ngenye imini ncebo, kodwa isibusiso siyafana nesiqalekiso. Anoshiya le, ngithi insikelelo iyafana nesiqalekiso. Awuqalekiswa nje engawubusiswa nje, wenza izinto ezoletha isiqalekiso, wenze nezinto ezoletha isibusiso. Kuya lokuthi uphethe iphi. Ngoba ngikhumbule, angiqondi uba unoYabhethe wagqibela ngokucela, I think wafuna, wabe sekayonqoqoza. Nawe ngifuna wenze njalo namhlanje, cela isibusiso. Yazi, mase ufuna isibusiso, yonke into iyakufavor nje. Haleluya. Phukulwa imoto, bazalwane, ethi namhlanje yithi ngizama ngayo, uzama uza ngayo, eza ngepublic, ngoba kuyazeka manje la ngepublic. Isibusiso masifike erenkini, fika seyigcwala ngathi sabe sesisiza sesilide kakade. Isibusiso, bazalwane, iyasidinga elifini, but into ezaletha isiqalekiso, hambela kude nayo, hambela kude nento ezaletha isiqalekiso. IBhayibhile, bazalwane, ithi ecaweni abantu mabanikele ishumi kuzokhanyelwa inkumbi edlayo, ngoba bangasikhiphi bazoqalekiswa, baqhubeke bebe nenkani beqalekisekile. Ukhethani, isibusiso nesiqalekiso? Abantu abenepolitiki yena uba sozakhupha ishumi, sozondla umfundisi, sozathini, sozathini, kodwa kunesithembiso lapha, ithi uNkulunkulu uyovula isifestile ayezulu, kungasweleki lutho. Wena ukhetha uba isistering sobhulela ecaleni sabo abangazukhupha isishumi, ngoba isishumi kumele siye kuphi? Ishumi kubahlolokazi, lamantombi akhona la azibiza ngabahlolokazi ey'kedamini, laba bongezelwe 500. Sipho sebefundisa iphi abefundisi? Hayi, ndiyabuza bazalwane, iphi abafundisi? Cela ukuyisho le nto bazalwane, zoyisho kokugqibela. Uba ndandake ndayisho kwenye ixesha, wazi ndiyaphinda futhi mhlawumbi kokugqibela. Unenhlanhla uma unomfundisi o-full time, because unexesha. Ithi iBhayibhile bakuqala ibandla kwathiwa asingahoyi konke okunye, masihoye umsebenzi wezwi. Ngoba khona abantu bazalwane bakhohlakele, abanenhliziyo ezimbi, bathi abafundisi xa beye full time bathi bona hayi, ababonqeni ukusebenza, abazi ukuthi lo muntu uphumele wena. As much ungaziyela kuThixo, kodwa khona befuna uba pay attention kuNkulunkulu over your life. Ingumsebenzi indaba yezwi, uNkulunkulu wabesekayilinga ngokuthi wena your duty ukuthi uhambe uyosebenza, bese ukhipha okuncane nje okwesishumi, bese uyapilita wena. Wayicabanga ukuthi isiqalekiso kumele sikugeje? Oqalekiswa ngumfundisi. I don't think uqalekiswa nguThixo, futhi noSathane akakuqalekisanga, usiqalekisa wena ngomlomo nangokwenza kwakho. Kodwa uyaphethe wafuna isibusiso, wafuna isibusiso. Sibalekile isibusiso bazalwane, and asize mahala. Kwakwamele abazalwane unantsika uIsaac asikelele umntanakhe ngoba eyindlalifa, zange sibe automatically, ingakho samphosayo. Ngokwamele uba ayofuna something ezokwanelisa uyise, bese ke yadedela intsikelelo. Wena ulibele ipolitiki. Wahlakanipha uYakobe ngoba isisigebengu, ngoba izigebengu ziyazithi ibusiso. Ngisalibele kuba right mina. Igebengu ziyazithi ibusiso. Angazi noma zafundela ivesi elishoyo nini engalifundiyo, ethi give and shall be given, blessed is the hand that is given, not the one that receives. Wena ufuna uba sesandla samkelayo, uze ecaweni ukuthi wena ecaweni bazonceda, awube awubalwa kwabo babusiswayo, ngoba esibusiswayo sesiphayo. Njengoba ungafuni upha nje, before uzopha ecaweni kumele impilo yakho ibe ngumuntu ophayo vele. Umuntu ebefuna uba apha abantu bakowabo, thumela umama wakho imali, akabe encuma avuye ngawe, ngoba kunesibusiso sibuye ekhaya. Unepolitiki wena, ibiza i-black tax. Uphike nepolitiki yakho ye-black tax, yabona usaphike elifini. Amantombazane asebenza nakumawabo, abusise amawabo, abusise umsebenzi kaNkulunkulu, abusise amawabo, uThixo abandisele, ngoba sibusisiwe siphayo. Ngikhuluma ngabantu abangena black tax engqondweni, abanelanga ngokunceda amakhaya wabo, abanelanga ngokunceda ifamily zabo. Bayabona nasendlini kaNkulunkulu, bayabona nangenceku kaNkulunkulu. Abakwazi uyihle, ngoba ngekho ukuthi uphinde uhlebe uphinde unikele, ngekho uhlebe uphinde uthandaze. Cela isibusiso, ngoba masibusiso izinto zenza zibe in your favor noba bengaso favor. Akacelanga sibusiso kuphela, wathi ngathi ungawandisa umkhawulo wami. Ucela intando kaThixo ngawehlise abantu abafuna undiva le ndawo. Uyabhetse wacela isibusiso, wathi nomkhawulo wakhe wande. Likhona ibandla, sengiyavala. Nomkhawulo wakhe wande. Mamela ke basa, indlela uNkulunkulu andisa abantu ngayo iyi-one. If you are faithful with the little, you are trusted with much. Akanayiroba, akudizwa kuze wande kwaThixo, akudizwa kuze kuthole promotion. You are faithful where you are, then God can increase you. If you are increaseka without you being faithful, awuphunyelelwa nguThixo, uphunyelelwa nguSathane lo umkhonzayo. uNkulunkulu ufuna uphumelele, kodwa unendlela. Yingakho noJabez wakhulekela ukuthi mawandiswe, makangalokhu wabonwa la okule ndawo enye baze bamqhela kule ndawo. Impilo iyimpilo ngokuthi ikhule. Haleluya. Ney'tshalo azihlali zilapho zikhona because siyaphefumula. Nawe noko mamzalwane, you must increase. You pray for increase of his territory. Hallelujah. Because the more uba increase in your territory, the more uba ne-influence. Awunothi xa uphathiswa i-1000 ufane nomuntu ophathiswa i-10,000, kodwa nosuke kwi-1000 uye kwi-10,000 ngespeed. You must be faithful in 1000, then God will increase you to 5000, and mawuthembakala increase you to 7000, to 10,000, to 20,000, to millions. uNkulunkulu ngoba uyayazi uba angakunikeza into enkulu ungekathembakali kwencane, iza kubulala. Yingakho abanye bamshiya uThixo, sabayidlulile ngomsebenzi. uNkulunkulu wabusisa ngomsebenzi, basebenza sebenamawashingo kokokho. They were never faithful. Utsheli nathi uNkulunkulu emicabango emihle ngayo. Emva koko wathi uNkulunkulu ungiprotect. Ishumi sayiprotect imali yakho. You need to be protected. Hallelujah. Cela protection kuNkulunkulu. Hallelujah. Singama ngenyawo. Thank you, Jesus. Uyabhetha bazalwane. Into awayenzayo, wafuna uThixo. Into awayenzayo, wenza njani bazalwane? Hayi amaqwile, hayi zonke izinto. Funa yena. Kaphinde utsho futhi. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Thank you, Jesus. Bangenzeka ukuthi uvala lapha emnyango, ungavala. Angifuni bekhona into ezophazamisa umuntu namhlanje. Akekho umuntu engawazi kuThixo bazalwane wabuye esafana. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Funa wena. Thank you, Jesus. Awusho nawe. Umele wena. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Sizothandaza ngathi makuphakamisa izandla zakho, vala amehlo. Ngifuna wena, wena, wena. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Ngifuna wena. kaJehova bazalwane kuncedana ukuvula izandla kubantu abangalifuniyo. UJehova akasifosteli. Today bakhona abantu abamfunayo. Lapho somfuna ngenhliziyo yakho yonke uyofumaneka. Moya Ongcwele, laba bantwana bakho Nkosi, egameni likaJesu Kristu bayakufuna abanye. Abanye bake baba nawe ngaphambili, kodwa leyancamisa seyabalahlekela. Abanye bebethandaza abasathandaza, abanikeza ithuba lokusondela kuwe Thixo. Haleluya. Apostoli, sondela phambili. Yeah. Kungenaye uJesu namhlanje, ngicela ungaphumi ungenaye. Uma ugula ungaphumi usagula. Mfundisi wakhuleka nabantu abafuna uThixo, nabantu abazwa izwi likaNkulunkulu in anything. Ngifuna wena, asho kakhulu, ngifuna wena, ngifuna wena, Nje sivaleni amehlo wethu, sigcwalise inhloko zethu. Sokushunyayelwe, ndifuna wena Thixo. Kukho lo muntu yedwa, kukho lo muntu uthi ndidinga uKristu Yesu osindisayo, ndiyamdinga umsindisi empilweni yam, ndiyamdinga umsindisi empilweni yam. Zininzi into endidibene nazo, zininzi into endibizwe ngazo, zininzi into abantu abandibone ndizizo, nam ndazibona ndinjalo. Kodwa namhlanje ndifuna wena Kristu Yesu, ndifuna ukwamkela uYesu abe yinkosi nomsindisi wempilo yam. Uba ngaba ukhona lo mntu utshoyo, amehlo wethu asavaliwe, iintloko zethu sisigobile, sijonge phantsi nje. Ozubralakatu, sivale amehlo wethu kanjalo. Uba ngaba ukhona lo mntu yedwa utshoyo, uphakamise nje isandla sakho esiyi-1 sasekunene sibheke phezulu. Uba ngaba ukhona umntu othi ndiyakudinga uYesu babe yinkosi nomsindisi wempilo yam, I'm thirsty for you, ndinxanelwe wena, ndommele wena Nkosi. Okhotshoyo othi ndidinga uYesu umsindisi, ke hloka Jesu mopholosi. Phakamisa isandla sakho kuloo ndawo kuyo, sothandaza nawe. Ubuthi ndiyamdinga onamandla, God bless you apha ngemva. Phakamisa nje isandla sakho esiyi-1 sasekunene sibheke phezulu. Ubuthi ndiyamdinga uYesu umsindisi, phakamisa nje isandla esiyi-1 sasekunene, phakamisa nje isandla esinye. Izupraletokadosh. Ake ndiphinde kokugqibela. Uyazazi uYesu awunaye, uyazazi uyamdinga uYesu, uzazi uyamdinga uYesu. Ndala kuloo ndawo, phakamise nje isandla. Usapresiwe apha ngemva. Wena uphakama isandla sakho njalo undijonge apha kuloo ndawo kuyo, uzapha kum ngaphambili, funa uthandaza nawe. Wena uphakama isandla sakho nesitepu sokukholwa, uzapha kum ngaphambili, I want to pray with you, ndifuna uthandaza nawe. Izabladokojene ilabrakadosa. El Shaddai, El Shaddai, you are my King and my strength. You are everything to me. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, you are my King and my strength. You are everything to me. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, you El Shaddai. Wena lapha ngaphambili phakama isandla sakho. Cela indoda enkulu umntakaGwedlana aze ngaphambili azokhuleka nawe egameni likaJesu. El Shaddai, El Shaddai, you are my King. You Haleluya. Cela sivala amehlo sibancedise egameni likaJesu. Romans chapter 9 verse 10 lithi uyavuma ngomlomo ukholwe ngenhliziyo. Ngicela nilandele kulamazwi engizowathetha. Nithi Nkosi uJesu, namhlanje ndiyakwamkela ukube inkosi nomsindisi wempilo yami. Nkosi uJesu, impilo yami yonke ndiyinikela kuwe, inhliziyo yami yonke ndiyinikela kuwe. Namhlanje ndithatha isigqibo sokusindiswa, ndiyavuma ukuba wafa wavuka on the third day. Amen. Cela abantu abagulayo babajoyine, sizothandaza nabo egameni likaJesu waseNazaretha. Cela umfundisi lo ebeshumayela azobeka izandla egameni likaJesu nabo bonke abagulayo.